Take everything, even your dust. Sure. Jimmy, ngangeni. Asifuni umuntu angene, sifuna bazibhakele. Asifuni umuntu ukuthi bathi sithinte insenza. Umuntu akazibhakele. Bazibhakele bona. Bayakhipha mphakathi. Bayakhipha mphakathi into zabo azahambe. Right. Yaphuma impahla zabo. Akusheshwe madoda, please make it fast. We have another shop to attend to. Monday, boy, 12 news, so we are giving him 2 Take days. leave. Take everything, my friend. Take everything, my friend. Go. Go. The 48 Mapanjane Street. Kavili. Yaphuma. Makhelwane sikuveze. Sikuveze evidweni makhelwane. Sesizafezeke isifiso sami sokulikhipha le ndiya ekhaya. Singilikhipile ke le ndiya ke. Yaphuma. Siyabonga Mavala. Mavala ukhalile mphakathi wasicela ukuthi India lisafuna ukuphuma lizikhiyele. Besithi sifake igrinder manje. Naba bafikile bomphathi bathi hayi bazovula ngesihle. Bazozikhiphela istoko sabo. Siyabonga. Ngabe akavili vele hayi simengenye ngabe akavili simengenye nasuka la siyo attenda lesi2 ngiyacabanga namuhla sosebenza 2 yamandiya mphakathi 2 or 3 sonitshela no violence, no looting, no nothing. Sibacela ngesihle bakhiphe Felani bakhiphe izindlu zenu zikurisk. khiphani nabantu indlu zenu zikurisk mphakathi. Labantu bangena basafuna ukuhamba. Umagogo ukhala izinyembezi uthi bamthreatenishe ukuthi nangaphumi bona la indlu yakhe uyayiluza ngazi kanjani. Masipala kusho ukuthi uyazi nanga umlungu wakhona uboss. Nanga uboss uthengile nepholo iJG 11 GFGP. Badla kahle imali yase South Africa mphakathi Suzu. nali Suzu liyasica. Thina sita ngesihlala ezitolo ngesithengise nayi imali yethu nayibona ithengile isuzu elifresh. Nawo nomphakathi ukhona la yasisekela nawo. Umphakathi ukhona sinawo wonke umuntu la yiki into esiyenzayo embi. Pack your bag, Baba. Pack and leave. Pack power and leave. Pack and leave. Na uyi1 ungumastandi bazokova power vela. Ifuna usibize sokuncedisa. Bize ama numbers zobhala ku account yethu. Ngitshela istock esingaka singene nini ngobe bekuvaliwe kuyimarch and march izitoko zakhishwa. Bona sebabuyisela isitoko siphelele vele ba ready ukuthi bayobuye bavule. Batama South African izilima bazokwata babuye bacole basho njalo. Bathi squat iviki sibuye siyacola. Ngendlela basithatha ngayo. Abahambi labantu madoda umnotho waselokishini ubuye ebantwini bamnyama. Wasedrobheni maybe ungasihlula ngoba sina power sina mali sinanani mara sizameni ukuthatha umnotho waselokishini subuyisele elokishini. Asivukeni sibantu abayanga sibantu abancane. Abayapaka bayazihambela. Asinankinga.